Usala. Hawu, wenzeleni lapho? Usala. Usho kimi lokho. Ungazi kahle. Ungazi. Run. Selilele umuthi lo. Ukahle. Awukahle John. Hayi, ekuseni manje lo muthi ungikhipha ngempela isisu. Ya John, uzokukhipha lo muthi sisi, ngugaye kahle, ngugaye kamnandi. Kodwa ngathi mubi nje. Hayi, okhipha isisu vele lo muthi ke. Ngeke ungabi mubi. Akunankinga. Usowuthinte nje umqabule. Ya, uyabona Ntwana, nesami uzoyigayela-ke lo muthi loyo. Hayi, khuleka ngoba usungitshengisile vele. Kululo wami. Ishoke-ke ndoda Ntwana. Ayisho bhuti. Hayi, ngizobuye ngikubone-ke Ntwana. Angisami uzoyigaya. Hayi, ngizowenza. Khuleka. Ew. Pizza. Yazi umuntu adumile. Hawu. Malingi unyakaze phansi. Futhi. Maqedi phela futhi. Hey, hey. Amnandi amanzi akho. Uphinde futhi ungikhelele amanye amanzi. Ngiyabuya, ngiyabuya la. Ngiyabuya, yazi. Ngiyabuya. Awusebenza. Awusebenza. Futhi. Hey, uthatha umqhele wami wena. Eh? Uthathele umqhele wami. Yazi lethi qonda uthini wena. Ah, lutho. Hamba la, hamba. Manje mishini ke manje. Umuntu emgaqweni. Hayi. Sisu manje. Ekuse boy. Angisevele bawuphuza lo muthi wami esisu. Angidinga omunye. Ya. Ngawugayile ngempela, ngawugaya, ngawugayisisa. Hayi, ngiyezwa. Uthi uthini? Yeah boy. Yabona next time. Ngigayela lo muthi lo. Awubasisebenza. Awubhuti. Alumthetho njani? Hayi.